Siyakhuleka ke naba kaMama ngoSuthu Mama ngakabulali yasizile ukuthi imbode nesisekelo silwana nkunzimbili kubawele nenye kwakuye kumfanela iGula TV igama Siboniso izidudi intondolo eminyama yakulukhasi umhamba phaqaza njengentondolo ligqoshothi imfana njengelungidebe indawo namaXhosa namhlanje sila ekhaya kaKhipha inkunzi endaweni yakwaCeza insukwa ngihlale la khona enye izingane zomnumzane ubaba Joseph enzela khona umhlonyana kodwa namhlanje sinobaba wakhona la kwakuthelizi endaweni yasensuku ngihlala esikhuluma naye mhlambe ke ngokubheka ebudaleni bakho ukuthi namhlanje kubizwa ngokuthi umhlonyana abantu abaningi sebazi ukuthi umhlonyana kodwa shenge nini esikhathini ukukhula bekunezinto noma igama bekumbiza ngalo nangendlela bekwenziwa ngayo mhlambe ke ungabingelela shenge ababukela abazobukela la bese uchaza igama then bese siyabuka ke njengokuthi ukuhlukana ekhathini ukukhula nokwamanje nikubona kanjani shenge. Hayi Thelezi lona uTshebekheje ngokwakho sakhe ehlobani sinomcimbi lapha kaBhuti Joseph lapha ke wenza umhlonyana umntanakhe kodwa ke thina sasazi ukuthi umgoqo intombi ke zayivuka ziyogeza emfuleni siyishaye nangenswazi ke azishaye siyabonga ke mashengene mhlawumbe kodwa lokhu ngokwenu shenge nangesikhathi seni bekusho ukuthini nje enganeni encane njengoba ikhula siyekela kwesinye isigaba sokuphila kwakusuke kubhekwa ziphi izinto eziqinisekiswayo ukuthi konke enikwenzayo manje kulusiyo kodwa kwenzela ukugada umntwana ukuthi akwazi ukuphila nabanikazi bomuzi nabanikazi bekhaya bakwazi ukumbheka ibuka kuleso sigaba mashenge ukuthi makukhulusa ingane kusuke kusho ukuthini kuyo kusuke kusho ukuthi makukhulusa ingane sesibheke ukuthi izokhula ingane iphathwe ngodadewabo sikwazi ukulindela ke isoko liyoyibanga sigcine sesizuza-ke nathi sikuzuzayo njengenkomo sibe nokujabula emntwaneni lokho siyaye sikubonga kakhulu ukuthi umntwana uma ehloniphile njenganamhlanje nje sinokujabula la emashengeni ukuthi umntwana uyihloniphile kubaba wakhe ezemenzele lolu siko siyakubonga lokho sesicela ukuthi umntwana aphinde asihloniphe uqhubekele phambili sikwazi ukuthi siphinde sibhekeke impilo yakhe ukuthi iya kanjani phambili beke sibhekayo uma inhlanhla ikhona umntwana emukeleke athole umuntu omthathayo so kwalezo mhlawumbe ke sesizophetha singabuka indaba ukuthi mhlawumbe bese kukancane usuzwe kuthiwa kunomhlonyana kodwa into engasajwayelekile njengoba nani nikhuleni kuthiwa umgoqo ongaliphosa nje kubantu ukuthi lezi zinto ezinye ezibalulekile njengoba uveza ukuthi ukuhamba ibanga engakanani la khona nomndeni uzogcina ujabula ngaye uma eqhubekile ephathi ungathini kubantu mhlawumbe abazobukela ekuvuselele into ezifana lezi ngoba zingezinye zosikompilo olukhulisa abantu noluqinisa abantu beya phambili lokho kuyikuthi abantwana bebheke nabo komunye umntwana ukuthi kwagcina kukuhle naye omunye umntwana azimisele ukuthi cha nami ngifuna ukufika kuleli zinga uma kutholakala amandla kubazali kugcine-ke kubonakala ukuthi umntwana simkhulise ngoba simbona uyigcinile singabazali lokho-ke kukhulisa wonke nje umntwana okhulayo ukuthi ajabule naye abheke ukuthi ubuhle buhamba kanje bugcine la umzali uyajabula uma uziwafikeleli izinga lokuthi wemukeleke uma ungumntwana Sokalisa sithokoza kakhulu baba umnumzane walapha ngihlale uNtshebekheje njengoba sezethulile echaza kafushane ngendaba yomgonqo thina ke namhlanje sesiubiza ngomhlonyane iGula TV ngaya ku TikTok ku YouTube futhi subscribe ukuze uzolandela ezinye inkulumo ezifana lesi siyabonga kakhulu. Siyabonga.